Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome. Oh Pastor T Mabandla umSirayeli ongaqedwa. Yhu, Thixo wam, ndisendoyika. Yimvuselelo kwi-USRFM noPastor Mabandla. Sikuphilisa emoyeni nasenyameni ngemvuselelo yethu. Njalo ngokuhlwa ngeecawa. Xelela nje ababini nabathathu into yoba uPastor T Mabandla umSirayeli lo ongaqedwayo seyikhona eredweni. USRFM. Molo mphulaphula. Awu sibheka bandla kunjani baba? Kulungile ba unjani? Awu hayi tata andiva nto tata xa ndizawuthi isandla uba awuhlelanga wedwa ndikumamele lapha ebhokweni. Undigqibile ke tata ndiyabulela kakhulu. Ndiyabulela kakhulu. Inkosi inkosi njani madoda timi zasiqabanisa. Inkosi mongameli wami ndiyabulela. Danke tata danke. Awu, mfundisi wam, Bawo wam. nkosi yam, Ewe tata. Kuyavakala into okokubana ikhona into eza kwenzeka namhlanje. Khona into ezokwenzeka mongameli. Ndicela ke ungawuvala umnyango nam ndifuna ungena ngaphakathi. Ngena tata uzongena Ngumntaka uzongena. Magula lona ulapha eDikolina. Ndikuva kakuhle mntakamagula. Ndikuva kakuhle. Nkosi nkosi yam. Mongameli wam ndiyabulela. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1. Thina singena vali. Siyabhalisa enkqubeni umuntu omdala inkosi kakhulu. Bye. Inkosi umuntu omdala, inkosi umuntu omdala, inkosi. Oh yini mathona. Eh ma Molo mphulaphula seyisar FM. Hello tata unjani? Kuhle nkosi kaThixo ninjani kodwa namhlanje? Kuhle nakum tata, ndikhona tata. Uyobhalisa enqubeni siyabulela kakhulu. Ndiyabhalisa tata. Awedwanga. Inkosi Tata nosisinonke. Ndiyabulela, ndiyabulela sisinonke kukubusi. Oh siyabulela Thixo abe nawe. 3, 2, 1. Molo mphulaphula useyusare. 97.0. Isikhululo esihamba phambili. Is your voice is our joy. Isho into lapha ekhaya. Kunjani bawo? Nkosi siphethe ngenceba tata wam ninjani? Ah, siyabonga tata kuhle. Yesu siphethe ngenceba tata. Yes tata. Ah, ngumfundisi Kolizwe lapha eTyarheni Bode tata. Oh yini mongameli wam ndiyabulela. Bhele mkhulu. Molweni molweni ekhaya. Ndiyabhalisa Bhele ndikhula nama. Uyabhalisa. Ebhungweni. Ibhongweni lime ngeenyawo. Ibhungweni lime ngeenyawo. Basiye kulaa ntsimbi. Lamiya apha ebhungweni. Yes, yes, wow. Siyabulela kakhulu. Inkosi Inkosi man. Bhele. Inkosi man. Ewe. Awu! Umeza wakho. Meza wa, meza wa. Umeza wakho tatam. Masiyithwale meza siyise kulaa ntsimbi inkulu. Nkosi tata. Nkosi. Uvale ngenqokonqoko yekhandaza. Hayi, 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 hayi. Into engasuki phansi. Ndiyakuxelela tata. Nkosi meza wa. Khawutsho ngeengoma zakho ke tata. Nkosi. Nkosi, nkosi ma. Asihambe mana, sihambe mana, sihambe mana, sihambe mana. Sho. Yenzeka mabani. Eh tata. Ye tata. Mawo, bawo wam. Hey. Hayi sendishuthisa nje emva kwexhegwazana uba ndinefike ndibe nesikelelo ngasike ubanjani. Sendifuna into yoba ndifumane intsikelelo kwixhegwazana madoda, oh madoda. Oh yini madoda, oh yini madoda. Hayi, Oh yini madoda. nam ndijoyine ixhegwazana lam egqiba usuka apha utata ubanzana uhleli naye. Nkosi kusikelele mongameli wam. Nkosi kusikelele Archbishop. Nkosi, Nkosi. Nkosi tata wam.